Ukuthula kwenkosi akube nawe hlobo salalelo umyalezo. Incwadi iExodus chapter 5 verse 1 and 2. Emveni kwalokho Mose no-Aaron baya kuFaro bathi kuye, usho kanje uSimakade uNkulunkulu ka-Israyeli uthi, dedela abantu bami bahambe ukuze bayogubha umkhosi wami ehlane. Kepha uFaro wathi, ungubani uSimakade ukuthi ngingalalela izwi lakhe, ngivumele u-Israyeli ahambe na? Angimazi uSimakade, futhi anginakumdedela u-Israyeli ahambe. Isihloko salo myalezo sithi we can stop bullying. Singakuvimba ukuxhaphazana. Umyalezo ungowabantu bonke lona engushumayelayo. Inhloso ukuveza lesi sihlava esesandile ezikoleni lapha abantwana bexhaphazana kuze kufike ebangeni lokuthi balimazane noma obexhashazwa bullying azathatha isinqumo sokuba azibulale. Lo myalezo ngokukhuza nokufundisa ngobubi bebullying esisabalele ezikoleni nesiletha imiphumela emibi yokubulala nokuzilimaza kwabafundi ezikoleni. Okunye kuveza ukuba babekhona futhi naseBhayibhelini abaxhaphazi, kulotshiwe ngabo nendlela embi abaphetha ngayo. Okwazi ukuthi wonke umuntu oxhaphazayo onemoya wobullying akaphethi kahle. Akekho odalelwe ukuba abe inhlekisa kubukiswe ngaye. Akekho umuntu odalelwe ukwehliswa isithunzi. Kodwa sonke simele ukuhloniphana, sinikane inhlonipho efanele omunye nomunye, ingakhathaleki ukuthi omunye udalwe kanjani. Ukuxhaphaza okwezahluleki, ukuxhaphaza kwabantu abane-capacity elow yokucabanga. Akekho umuntu onengqondo ephilayo othokozisa ukuhlambalaza omunye umuntu. Kodwa uma ingqondo yomuntu iyimfishane, uzibone esemandleni ukuthi angenza noma ngabe yini. Akwahlangana nomuntu oxhaphazayo, ingabe uke wabhekana nobunzima bokungathandi kuye esikoleni noma emsebenzini ngenxa yomuntu oxhaphazayo? Ingabe uke wanenkinga yokungazithandi ngoba ubonwe ngobuwena? Ingabe unomuntu ohlala njalo ekunakile ngezinto ezenza uzenyeze? Wenze njani uma kunomuntu ohlala eqamba amanga ngegama lakho, ohlala ekusabisa? Wenze njani uma njalo uxhashazwa oziveza kubantu enothando nenhlonipho, kodwa uma unaye akunjalo? Akumnandi ukuxhashazwa. Kungaba phambi kwabantu noma esithe. Abanye bakhetha ukuthula ukuze bangazitholi bexhaphazeka kakhulu, kodwa umxhaphaze beqhubeka enza lento afuna. Ukuxhashazwa kwenza ube lukhuni ukuthanda omunye umuntu. Ukuxhaphaza kuyizinhlobo ezine engiye ngathi ngenze research ngayithola. Khona ukuxhaphaza kubizwa nge-physical bullying, ne-cyber bullying, ne-verbal bullying kanye ne-social bullying. Ake siyichaze kafupi. I-physical bullying ilokhu kokunweba, kokududula omunye umuntu aze awe, okukukhuba omunye umuntu, ukumkhipha, ukumshaya ngenhloso yokumlimaza, ukumkhahlela, nokubulala into yaloyo muntu ukuze loyo muntu athi ukuthele ngcineni ilwile naye. That is physical bullying. Ukuthi ufuna ukumshaya kodwa, ufuna ukumgqoba inkani. Kubi. Akekho umuntu odalelwe ukushaya omunye umuntu. Akekho. Ingane kuphela ephuzwayo ngenhlonipho, nakhona umzali usuke eyibambe ngalesi sandla sothando sakwa left la, kodwa ebese yithi thwasa kabili ngoswazi. Inhloso usuke sephuzwe kaningi, kodwa awukwazi ukuthi umuntu omdala osedlulile esigabeni sokuba ngabe uyingane kodwa uyithola umshayo. Cyberbullying eyesibili. Lena i-cyberbullying ilesi ithole ey'nkundleni zokuxhumana, lapho kunekwa umuntu isithombe sakhe akhathwe ngamazwi abantu. Khona iphepha elisanda kuphuma nje lesingisi elidumile elikhulu futhi elisanda kuxolisa ukuthi kuningi okumbi okungamanga
elakubhala ngowayeumongameli ubaba uNcwamalala. Kodwa kucabangeke lo monakalo othathwe wafundwa abantu abangenakho ukucabanga okuvulekile ukuthi-ke yebo-ke semfundile ngalento engiyifundile eshiwo ilaba abantu baleli phepha elidumile nelikhulu emphakathini iliqiniso ngempela into abayikhuluma ngoNcwamalala. Kuningi ngenza isibonelo ngaye ngoba naleli phepha liyelasiveza ukuba kuningi okumbi elikubhalile ngoNcwamalala kodwa kube kungelona iqiniso. Kukhona abantu abazondwayo bezondelwa into abangayenzanga kodwa izibafanele ukuthi bayenzile. Ngoba kaningi kwi-cyberbullying into iphindaphindwa kaningi izibe yiqiniso ngomuntu okubhalwa ngaye noma kukuncane akwenzile okungahlobana nalo kodwa okuningi mase sekubhalwe kwakhulunywa kaningi igcina leyo nto imfanela azazondwe ashaywe azakhulunywe kabi ngabanye abantu kuliphothi. Bese bakhona i-verbal bullying. I-verbal bullying akusho ukuthi usuke encokola umuntu okubiza ngesici. Akusho ukuthi umuntu usuke encokola osuke ekukhaxa ngento ngeyona. Kwi-verbal bullying baningi abantu abahlukumezana ngamazwi angeke ngakushayi kodwa indlela kwenza uzifile ulow ngayo iyawuhlumeza umphefumulo. Baningi abakuthi ekukhulumeni kambi empeleni kakhulukazi kuyithandwa zabo angawagada amazwi awakhulumayo ukuthi kodwa lamazwi engiwakhuluma kulo muntu awamakha yamlimaza. Kube khona i-social bullying. I-social bullying ikhona yile yokuthi zithi izinto zenziwa kodwa ububandlululwa ukhishwa inyumbazana. Ibuhlungu naye ngoba kwenye inkathi uthi ungazilutho noma ubunevuso lokusiza kodwa njalo ukhishwa inyumbazana. Iyenzeke emindenini kuthiwa ngoba nakho awusebenzi angeke ubizelwe emhlanganweni womndeni udiscusswe kuqedwe wekuyoniwa nomsebenzi wokuthi cha wena usuyokwezela izinkuni eziko kuzokuzobizwa omnamayo anika i-status ekungabe i-status sakhe efamily kodwa ngoba awuna contribution oyenzayo hlale njalo bandlululo. Yini edala okokuqala kufuza sikunake yini edala ukuxhaphaza bullying? Kuyini-ke kona ukuxhaphaza siqale ngakho? Ukusabisa omunye umuntu, ukuzwisa omunye umuntu ubuhlungu ngokukhuluma kambi kuye, ukuthanda ukuhlazisa omunye umuntu ukuze wena ohlazisayo uvele ungcono kunalo mhlazayo. Ukuxhaphaza kungaba ngamazwi ahlabayo, ukushaya ngenhloso yokulimaza, ukuxhaphaza umuntu osuke efuna ukuveza enamandla phezu kwabanye abantu. Ukuxhaphaza kuyinhloso embi esuke kumuntu onomoya wokuhlupha, wokuhlumeza abanye abantu ukuze bacasuke bazize behlelwe isithuthi phakathi kwabanye abantu. Oqaphela ukuthi umuntu oxhaphazayo akavamisile ukuthi into ayenzayo ayenze umuntu ozokwazi ukuphindisa. Ngaso sonke abantu abaxhaphazayo babantu abanomona ngokuthi lento nayo befanele ngabe yimina onayo, lento yenza befanele ngabe yenziwa yimina. Kuna abantu bonke labo abaxhaphazayo, bonke labantu abakhuluma ngabantu, bonke labantu abahlebayo, bonke labo bantu abangasibeki kahle kwabanye abantu yingoba bafuna izinto esikulo kodwa uNkulunkulu angababekile kulo. Simele ukwazi ukuba ukuxhaphaza kubi akunabo ubuntu. Ukuxhaphaza kumele unqandwe ezikoleni, unqandwe emindenini, unqandwe ezindlini zikaNkulunkulu zokukhonza ngoba nazi phakathi endlini kaNkulunkulu bakhona abantu abaxhaphazayo. Ngabe lokho kusho ukuthi kumele sikwamukeleni ngoba ukuthi bakhona abantu abaxhaphazayo? Cha, kumele siyamukele leyo nto ngoba abaxhaphazi benza ukuthi impilo ingabe yinhle koxhashwazwayo. Abaxhaphazi bakhona nasemabandleni esikhonza kuwona, abaxhaphazi bakhona naseyinhlanganweni zomphakathi, abaxhaphazi baseyindaweni zonke lapho kunomuntu khona uxhaphazi khona. Ukuxhaphaza akuyi ngaminyaka yokudala. Ngibonile ingane nentsha bexhaphazana befuthi bexhaphaza nabazali babo ezinkundleni ezomphakathi. Ngibabonile abaganene bexhaphazana egameni lothando. Ngibabonile abantu abadala bexhaphazana bodwa. Ngibabonile abacebile abahluphekayo abahlakaniphile nabaziwula bexhashazwa. Ngibabonile abantu abasha ezikoleni bexhaphazana bodwa baze balimazana.
Babonile abashumeni namadikoni bebexhashazwa. Abizwe, hey, kubuhlungu ba umshumeni. Ubizwe kuthiwa uzoshadisa. Kuthiwa isikhathi kuthiwa u10. Kodwa abantu bazofika ngo12:30 kuya ku1 futhi bafike bangaxolisi. Balokwenza itempu nje bayemva bayemaceleni bayaphambili. Ngaleso sikhathi wena njengomshumayeli usulimele kodwa futhi kumele uvele umuhle kwicamera. Ngoba uzoshadisa. Kubuhlungu ba umshumayeli uyoshadisa. Ngoba laba basuke beshada ngalolo langa abanendaba nekuthi nawu nomndeni nawu kuneyinhlelo obunazo kodwa ngoba nakho umshumayeli wezwi kumele uhambe uye lapho ubizelwe khona uzoshadisa. Sibonile abashadayo bexhaphaza abashumayeli. Ngabashumayeli ngikhuluma ngabefundisi. Babonile bexhaphaza abefundisi. Abantu abashadayo abangasihloniphi isikhathi bathembisa ukuthi sosibamba isikhathi. Kunabantu abacabanga ukuthi usuku olwabo noma kungelona olwabo nabanye abantu baneyinhlelo zabo. Olunye uhlangothi abaxhaphazi akiba abantu noSathane umxhaphazi namadimoni abaxhaphazi nemimoya yonke engcolileyo iyabaxhaphazi. Ake siqaphele kule ncwadi esifundile kaExodus sokwesibili emfisa ukukhuluma ngakho verse 1 to verse 2 impawu zomuntu oxhaphazayo ulimi. uFaro verse 2 wathi kubani usimakade ubangilalela izwi lakhe ngimyeke uIsrayeli ukuba hambe na? Angimazi usimakade futhi anginakumvumela uIsrayeli ukuba hambe. Umuntu oxhaphazayo ubuza into asenikwe impendulo yayo hayi ngoba engazwanga. Umuntu oxhaphazayo wenza sengathi into akayazi ebeyazi kahle. Verse 1 wale ncwadi esifundile kaExodus 5 ngasemva oMose noAaron bafika bathi kuFaro usho kanje usimakade uNkulunkulu kaIsrayeli uthi bavumela abantu bami babahambe bangenzele umkhosi ehlane kodwa uthi uFaro angimazi lo muntu enikhuluma ngayo angiyazi into enikhuluma ngayo usho ukuthi akabazi nabantu labo kuzokhulunywa ngapha umxhaphazi unjalo kodwa bese 2 verse 6 to verse 8 ngalolo suku sebesukile nje uFaro sebesukile phambi kwakhe uFaro wayale induna zakhe zabantu nabaphathi babo wathi ningabe nisabanika abantu utshani bokwenza itini njengoba benenza kuqala mabahambe bazilandela utshani bokwenza itini njengoba benenza kuqala mabahambe bazilandela utshani ngokwabo epha inani lezitini abazenza kufanele lifane nelezitini abazenze ngayizolo ninganisehlisi ngoba bayavilapha yingakho bekhala bethi masihambe siyokwenzela uNkulunkulu wethu umhlatshelo ehlane. Umuntu oxhaphazayo akanalizwelo nabanye abantu. Ungothanda ukulawula abanye abantu. Uxasuka noma azi ukuthi akaxasukile. Uthanda ukukhumbuza abanye abantu ngobuthakathaka babo. Uqoka ukuba nalabo angeke bamphikise entweni ayifuna ukuba yenzeke. Wenza abantu bahlale njalo besovalweni. Uyesabisa njalo ukuze alawule wonke oseduze kwakhe. Uphumelela kwakhe uphumeleliswa ukuba ngamaphutha abanye abantu. Usabisa abantu angazi noma mase bediniwe labo bantu bokwenzani. Umuntu oxhaphazayo ukhosha ngento angakwazi ukuyenza kwayena njengayo uFaro. Akakwazi ukuvika kodwa uphoqelela abantu benze leyo nto. Umuntu oxhaphazayo ohlanezela amazwi ethi engashiwongo ngaleyo ndlela kodwa wahlanezele kube ngathi lo kade ekhuluma ubekhuluma intembi kube kuba umuntu ade ekhuluma kade methiwa kanti bekungenjalo. Umuntu oxhaphazayo unjalo uhlale ehlanezela amazwi akhulunywayo. Uhlalela njalo ukuphumeza abantu abangenamandla phezukwakhe. Umuntu onomsindo ongenasidingo ngoba efuna ukunakwa. Umuntu ohlala ngokuxhoma ukuze azizwe ngcono kunabanye abantu. Umuntu ongenandaba nemizwa yabanye abantu. Umuntu oxhaphazayo unjalo. Zona impawu zakhe lezo. Uwesathi ngifuna ukubambe kulomnyalezo. Ingabe iBhayibheli linabo yini abantu ababexhaphaza? Yebo iBhayibheli likhuluma kaningi ngabantu ababexhaphaza. Oqala simthola kuGenesis 3 verse 1. uLucifer okanye uSathane noma besetshenziswa isiqu senyoka. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle ayenzile usimakade uNkulunkulu. Yathi kowesifazane ushilo yini uNkulunkulu ukuthi ningalokothi nidle nawodwa umuthi osensimini. Uyabona ukuthi uLucifer uhlanekezela amazwi akhulunywa uNkulunkulu. Nalo wakhuluma kuyena akewezwanga uNkulunkulu wakhuluma lawo mazwi. Kodwa ngoba sekufike kwazokhulunywa ngaleyo ndlela sezama engathi uyadefenda lokho kwashiwo uNkulunkulu kanti siyagaxela. Woyiqaphela into
ebuzwa omunye umuntu uyilalelisise anduba uyiphendule. Okwesibili iBhayibhelini sizwa ngayo uHamani waxhaphaza abaJuda kodwa uNkulunkulu wabavikela. Esther 3 wahlangana ngabaJuda ecasulwa nje ukuthi uMordekhai akamguqeli uma eqhamuka emvuleni isango. Uyaqashazwa nokuba isecurity. Maningi ama-security aqashazwayo ethi umuntu isecurity lenza umsebenzi walo ligadwe ikhamera ukuthi bonke abadlulayo okuyihlola impahla ukuthi akaphumi nempahla esitolo, kodwa laba bazothenga bawuthathe kancane umsebenzi we-security. Wohlonipha umsebenzi womuntu noma ngabe uNkulunkulu akakubizele kuwo wena, kodwa loyo wenzayo uhlonipha umsebenzi wakhe, ungamthathi kancane. Sibuye sizwe encwadini yamakhosi esibili chapter 19 verse 9 to 13 ngenkosi uSenherib owaxhaphaza inkosi uHezekiya ngoba nakho engasenabudlelwane naye. Wafika wazokwedelela esezwile ngoTarihaka inkosi yaseKhushi ukuthi wabheka iphumile ukuba izokulwa nawe. Wabuyela emuva wathumela izithunywa kuHezekiya inkosi yakwa-Israyeli ethi, ungavumi uNkulunkulu wakho omethembayo akukhohlise ngokuthi iJerusalema aliyikunikelwe esandleni senkosi yase-Asiriya. Ngakho uSenherib wayefuna ukuba uHezekiya anganamatheli kuNkulunkulu, angamethembi uNkulunkulu, kodwa ngoba wayesethatha isinqumo uHezekiya akasukanga uHezekiya ekumethembeni uNkulunkulu. Kanjalo siyaxhashazwa abantu abacabanga ukuthi leli vangeli lensindiso aliyona into ephilayo. Uhlukunyezwe nabantu obungalindeli bangakuhlukumeza ngenxa ukuthi usuthatha isinqumo sokuphila insindiso, usuphila inqumo sokuthatha isinqumo sokuba uphile ungumntwana ozelwe kabusha evangelini, kodwa ukuhlukunyezelwa kwakhona lokho kuba kukhona abantu okubacasulayo ukuthi wena ususindisiwe. Kodwa wabambelela. uNkulunkulu wafunga wathi, Senherib usedelele ngoba ukhuluma nangami. Wathi akayikuphila isikhathi eside ngenebala. Senherib wabulawa amadodana akhe ngoba wadelela wadelela noNkulunkulu uqobo. Singakuqoba kanjani ukuxhaphaza? Okokuqala, Isaga 16 verse 19, suke eduze komuntu onomoya oxhaphazayo. Musu lokhu uzibophezele uhlezi nomuntu oyisilungulela kuwena. Suka eduze komuntu oxhaphazanayo. Ncwadi yesibili yabaseKorinte chapter 12 verse 10. Ngalokho siyathokoza ebuthakathakeni bami ekedeleleni ebunzimeni kuhlushweni nasemzimeni bonke ngenxa yaKristu, ngokuba uma ngibuthakathaka yikhona nginamandla. Isikhathi ubukelwa phansi unamandla ukuthi ungathatha isinqumo esisha uye phambili. Kungcono ukuba nomoya othobekileyo phakathi kwabahluphekayo kunokuhlukaniselana impango ngabazile. Iba nomoya othobekile. Singakunqoba ngokuba nomoya othobekile, sizinqobe ngokuba sithathe izinqumo ngesikhathi abantu becabanga ukuthi asinakuthatha izinqumo. Suke eduze komuntu oxhaphazanayo, suke eduze komuntu obhulile. Okwesibili ongakwenza, siza ombona exhashazwa, ungabukeli ngoba kusasa kunawe. Ncwadi yamakhosi okuqala chapter 19 verse 3 to 8. Elijah esezwile ukuthi uJezebeli uhlelani ngaye, wasuka eduze kaJezebeli wayofuna uNkulunkulu entabeni yaseMoriya eHoreb. Okubalekile, suka eduze komuntu, siza omunye umuntu. uNkulunkulu wenza ukuthi ingilosi yehle izosiza uElijah, yamnikezela ukudla ukuthi akaqhubeke nohambo ubambo lwakhe liselude. Ncwadi yeZaga 14 verse 16, ohlakaniphile uyesaba futhi uyadeda ebubini. Wosuka ungazenzi isigora eduze komuntu ohlukumezayo. Suke eduze kwakhe, akazibone yedwa azagcine ebona ukuthi ayimsizi lento ayenzayo. Yiba isibonelo esihle ngokungaqhaphazi umuntu. Ncwadi kaSamuel oqala chapter 22 verse 23. Hlala nami ngesabi ngokuba ufuna ukuphila kwakho, uyakufuna nokwami ukuphila, kodwa uyakuvikeleka mawukini. Yiba isibonelo esihle ngokungaqhaphazi umuntu. Qikelela awusiyo ingxenye yababhebhethekisa ukuxhashazwa kwabantu emphakathini. Yiba umvikeli walaba abaxhashazwayo. Uwazise ukuxhaphazeka komunye umuntu, kuthathe ngathi kwenzeka uwe. Okugcina, zivikele kwi-cyberbullying. Woyikade into oyifake ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi iyakusiza noma ikwehlisa isithunzi na. Ncwadi yabaseFilipi okuqala
verse 12 to 13. Bazalwane, ngithanda ukuba nazi ukuba lokho kwangehlelayo kugcine sekuqhubekisa phambili ivangeli kwaze bacacela bonke abasendaweni yokuhlulela nabo bonke abanye ukuthi kuboshwa kwami kungenxa kaKristu. Suka einkundleni zokuxhumana ungayifaki into ezokwenza ukuthi udiceleleke phansi. Lucela usizo ungazibi. uNkulunkulu abusise okuzwile. Amen.